Yamuzi usho lesibili ngisho sokusho ukuthi wazowamshaya. Adomphika dusho phambi kwamanje ukuthi wena umazi uzama manje usuyamazi futhi uzama. Hayi ngingaphatheka ngakho ukuthi umuphi lo zama phela abaningi ozama bakhona emhlabeni. Uyamazi nakho nje manje adusubuza uzuyasho futhi uthi wamshaya phambi kwami uyenza kanjani lo yodwa. Yenza kanjani lo yodwa. Uyayazi yona lenganaduyishaya ukuthi yakuphi. Kodwa manje ngasho ukuthi ngibuzile nganye abantu ukuthi inayo yini umuntu esesana yathi nayo inamuntu. Wena ubonge njani ngasithiwa lokho kufika ecasulweni zakho? Awungena ecasulweni zami njengamanje wena ubongafile wenza njani? Ngiyanibingelela lonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esiluza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlanga Mandlezulu. So njengoba sinobhuti namhlanje nakanjani ikhona lento angayi-understand kahle kwi-relationship yakhe nomuntu wakhe, kodwa ke njengoba ela uzele kona lokho ukuthi azoqondisisa kahle ukuthi ithini into and a-decide noma uyaphuma noma ukhona kuyikona ukuthi uphuma lo amsolayo ukuthi sebe kanje nomuntu wakhe. Kodwa ke asike size story sithini, sobona njani? Sanibona njani? Ngiyaphila wena? Siyaphila nami. Ngicela ukwazi igama nesibongo negama lendawo la usuwakhona. Igama ngusiphiwe isibongo ngakwaNgcobo. La ngisuka khona ngisuke eNanda. Alright, ukhulele eNanda. Yeah, ngikhulele khona. Ngicela ukwazi kabanzi nge-relationship yakho nomuntu wakho la iqale khona nanokuthi niphathene kanjani. Ngiqale nokusola ukuthi khona mhlawumbe ukuthize asekwenza noma uzwile noma ubonile noma mhlawumbe ubambile noma khona abakuhlebelile, ithini into? Hayi into ngingasho nje ukuthi sahlangana naye eDube Village Mall yabo. Sahlangana naye eDube Village Mall. Sithi masifika khona hayi nami ngimbingelele ayosho ukuthi sasithenga lapha Shoprite yabo, ngihlangane naye kwi-counting yabo. Engimncome kahle wazomuhla yabonge kahle. Siphume kahle sithi masiphuma futhi awusiphinde siqondane futhi mase siyophuma ngomnyango sithi hawu sawena futhi hayi sale sengicela inamba yakhe hayi athi hayi akunankinga sesizokhuluma ku-WhatsApp hayi hambe kube mina ngihlangana nalolu suku hayi sikhulume ku-WhatsApp-ke sikhulume ku-WhatsApp hayi inqomeke intokazi-ke hayi ayinqoma-ke intokazi hayi hambe kahle relationship yethu hambe kahle I think kwakuwu-2023 ya kwaku-2023 hambe kahle ngiyabona nabuya ngivakashele ekhaya naye uhlala la ngamashu yawo mehlala ngamashu-ke ubuya wela aze ngapha lo eNanda hayi unokungivakashela njalo-ke ibe mnandi relationship yethu meseyaziwa ngisho nasekhaya nje yabo kuyinto e-right. Manje kuthe sekufika ku-2025 wasekufika 2025 ngathi sengiyabona hawu sekunabantu abaphostayo hawu sengiyabona futhi sekuthiwa sekukhona opost abapostwayo mangizwa futhi ngaye lo athi uhlala ngakhona lapha kamashu lapha ngoba nami nginokuzulela ngakhona ngakosi mangizwa ngingasho ukuthi hayi mhlambe ngiyamazi lo mhlambe basho sikhona abanokumbona hayi ngiyezwa-ke sekuthiwa hayi ngathi khona indaba ngayo mangithi futhi hayi ngithi ngiphinde ngithi ukuhlala phansi hayi ngithi ngiyabona futhi hawu umpostile futhi lo muntu lo umpostile ngimbuze ngaye hayi athi hayi umngani wami nje manje angazi-ke indaba yikho ngize la ukuthi kahle yindaba angazi noma uyajola naye noma kajuli uthathe phi inamba mngani wakhe? Hayi inamba mngani wakhe hayi Umthole kanjani? Hayi inamba mngani wakhe mengenayo ngibone kwama-post kuyena uyi-status zakhe ngipostile uyi-status zakhe manje ngiyabona phela ngiya-WhatsApp-a naye ngithi ngiyabona hawu ungihayidile kule status ngithi hawu mangibuza mangithi ngibuka kwabanye mhlawumbe kwabangani bakhe i-status zakhe hawu nazi ngiyabona hawu kuvele yena futhi lo mfana lo hawu manje-ke into engayazi ngoba sebeyajola noma ngathi futhi lento basanda kuyiqala kuthiwa iqale khona ngo-2025 ya usuzoqala nje u-2025. Ngithi ngimlande-ke khona sokwazi ukuthi niyikhulumele. Hayi awumlande. Ngiyacela isanduzeleni. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabhela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV uhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So-ke njengoba ubhuti ekhona ngiyathemba ukuthi nakanjani nizokwazi ukuthi asiphendule yonke imibuzo esingase sifise ukuthi simbuze. So asazi zoma kanjani. Zoma njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama nesibongo nala usuwakhona. Igama lami ngu-Anele Sibongo kaNzimawo. Uyamazi bhuti umhlala naye? Hayi ngiyamazi. Uyamazi? Maze ngombona nje kancane kodwa nakhona. Angijoyele ukukhuluma. Hayi asazange ngokuhlala ndawonye.
Okay. Mhlawumbe ukhona umuntu aphilisana naye omaziyo mhlawumbe kumbone nje edlula naye. Angizange so. Ukhona umuntu aphilisana naye kwezothando omaziyo okumbone edlula kanye naye. Njengoba uthi ujwayele ukumbona. Hayi, ngangimbanjwa ubona hlapha edlula kancane nakhona bakwenzekile. Ngaleso sikhathi umuntu ongavamisile nje. Ubhalele uhlelo lithi umfunani umuntu wami because akekho right kwi-relationship yakhe and ungabi right kwakhe kufaka wena phakathi. So ngicela umuzwe nje ukuthi ubizeleni la ufunani kuwena udinga ukubuza ini noma udinga ukusho ini. Hayi, kusinga. Aphile kanti. Hayi, into engizelela njengoba sisonke nje sizela. Ngizokubuza ukuthi ufunani umuntu wami ngoba phela sekuze kwaba kabili waqale futhi aqale ngabona khona kwama status ngibone postile ngibone ukuthi ngiyidinga angathi mangimbuza ngayo ngitshela ukuthi nama best kodwa futhi ngiyabona futhi sengiyabona futhi sekupostiwe futhi ngathi ngiyabona futhi sekupostiwe ngambuza futhi sesixoxa ke imali ubuzibani lo muntu wakho uzama umuntu wami. Awuzama ngoba nje ngisibaningi ozama nje la emhlabeni ufuna wena ushona muphi. Yena yedwa lo hlala kaMashu. Hlala kaMashu naMashu bakhona nje ozama bakhona. Uzama wamtshana. Awusamazi manje. Ya qhubeka. Yena ke ngasi mangimbuza ngawo ngitshela futhi bangisise ngiyabona hawo. Nakho sengene ebathroom sengiyayibona nayo ifoni hawo. Nangosiphethu futhi uyafona shuthi uyena losiphelo angase ngathi hayi ayikho ke enye ke ngafonela ke ngatshela bona ke sisibamile ukuthi bekwazi ke ukuthi sikwazi ukuhlangana nawe ke yikho ke ngizelana ke ngifuna uzokubuza ukuthi uhlanganisana nomuntu wami. Hayi ayikho into ehlanganisana nomuntu wakho kuphela nje ngangisuka lapha ngasendlini kaMashu ngithi ngishayelana ngihamba ngibhemela kwa endleleni la ngishayelana ngizochecka ama-outside ngala phezulu ngakachi manje sengiqhamuka lapha ntambama ngabo around 4-5 kanje oshaya 6 manje ngabuka ayibo kwehle umuntu etheksini esingisho best nje wakho nomuhla kanjani manje ngabona ngibanje inkunzi laphana bamphuca isikhwama sakho uphuca yonke into ezingafika sathole ngisami naye ukwazi phela ukuthi umuntu wami ozoba nje inkonzo nje phambi kwami shona kuyena kulo muntu lawa fethu ngafika ngayo intombazane leyo atshena uthini haye ukhala ngathi ngihamba ngoba bacela isikhwama sakhe lapho la futhi ngani ngijwayelene vele nabo ngoba nasendleleni behlela elokushini lami ngahamba ngalo futhi labo ngafica endlini yabo ngafica ababhema khipha imali phethe ngihangishandi fika ngabanikeza bafethu asathi isikhwama mangizivule leso sikhwama leso ngibuyisa lokhweni fica phansi khona i-ID license konke nekhaya sendlini yena uzama wayephuma ngaleso sikhathi. Uma ngitshana yena uthi ayiphuma edolobheni asale sidlula ngasela ngakabani bakhe. Ngamsizana lo khwini wasathini athi uyabonga emva lapho ajiwa nginikeza eni lapho emva yakhe anginikeza inamba yakhe athini athi nginikeza udrink uzongifanele mhlawumbe emva kusasa nginikeza udrink wami JJ ngiyabuza futhi useyafona sesihlangana endaweni ukuthi kuphi lapho nihlangana khona. Ahlane ePark ethoneza udrink yiphi leyo park lapha asegrandini kaMashu amabhida le lapha encane sana lapho ngifika lapho umuntu uthengele udrink lana athenga amakhefu sahlala phansi saxoxa kamnandi hayi into zabantu ke ngayishela into ngitshela ngaqala ngayibuza kuqala before senta endaweni eningi tshena uthi hayi nami lehlekisana nayo ngingatumazana leyo uyathayina umuntu ayathayina umuntu ehlekisana naye mina ngabona into engenamuntu ehambekile ambatha-ke asengayiqoma-ke mina naye yayivumela futhi wahamba isikhathi-ke safika endaweni engasesembhedeni salala nabanye abantu kwamnandi ngitshena ukuthi ibinawo umuntu sesiqedile ukulana athi ibinawo umuntu ebehlekisana naye kodwa manje akamshaya ngandlela ebade mshaya ngayo kulala naye athi lo muntu lona amabhuti ami ngiqede wathi lo muntu engihlekisana naye akangishaya ngale ndlela le ongishaya ngayo
Hhayi ngeke i-protection. Uyamuzwa usunesibindi ngisho sokusho ukuthi wase wamshaya. Ade umphika, ade usho phambi kwamanje ukuthi wena umazi uzama. Manje usuyamazi futhi uzama. Hhayi ngingabhutami ngakho bengibuza ukuthi umuphi lo zama phela abaningi ozama bakhona emhlabeni. Uyamazi nakho nje manje ade usubuza usuyasho futhi uthi wamshaya phambi kwami. Uyenza kanjani lo yodwa? Uyenza kanjani lo yodwa? Uyayazi yona lenganade uyishaya ukuthi yakuphi? Bhutami ngani ngasho ukuthi ngiyibuzile ngabanye abantu ukuthi inayo yini umuntu ehlosana yathi nayo inamuntu. Wena ubonge njani ngasithiwa lokho kufika ey'casulweni zakho? Awungene ey'casulweni zami njengamanje wena ubungafile wenze njani? Okay-ke, mina into engibuzayo-ke, wena-ke njengoba usho njengamanje ukuthi usuke ngoba usho ukuthi umshayile. Mina-ke into engibuzayo-ke, ngibuza ukuthi yena-ke ngokwakhe wathini, wathi akekho umuntu ojulayo. Washo njalo nje bhutami kwamnandi waphelela. Hhayi-ke, shuthi-ke lo muntu vele-ke, shuthi nami sekuyiyona ndlela afuna ukungitshengisa ngayo ukuthi angithandi. Ngoba yikho nami enye indlela engizoyenza, shuthi uma ukuthi yena uzama washo njalo kuyena futhi hhayi ayikho inkinga ngoba kodwa uma usho kanje ungitshela kanje ukuthi walala nawo phambi kwami kanjani sengiqhuba iminyaka nawo lengane wena uzoyithola amandla ukuthi uzongitshela lokho kanjani. Hhayi bhutami ngiyakutshela ukuthi hhayi-ke ukhulume kanjena kanjalo ngobani watshinani ukuthi futhi-ke usecabanga nangihlala nami ngisho wasendlini ngathi mina ngikwazi ngobani angihlale nami ngedwa le endlini. Nayiqala nini lento yenu? It's been 2 months. 2 months of it. Yeah. Nice, yes. Ngiyamthanda uzama. Ngiyamthanda kodwa but hhayi ngaleyo ndlela ngoba belingakafiki lolo thando lelo eligijima emthanjeni yegazi. Uma uthi uhlala wedwa uhlala mhlawumbe nomsisize namahlangano. Ya ukhona usisi engihlala naye nginganengane naye. Oh, okay. Uyazi yini mangani ukuthi ubusuku lobudlelwane thizeni lozama? Hhayi mangana vele ngamtshela ngathi isithembu uzosithola. Oh, okay. Manje senzenjani lo daba? Mhlawumbe uyaqhubeka nozama ukuthandana naye noma? Hhayi sengizokuyena bhuti ukuthi yena wenze njani usamthandani lo sisi lo noma wenze njani mina ngimthathe fast noma. Mina ngicela ukuzwa ngawo ngoba wena uthe uzama kuwena akanayo umuntu athandana naye. Usho njalo ngisho? Ya usho njalo mina. So esayidini lakho uthini? Usafuna ukuthandana nozama? Noma wengane? Hhayi yena ngisamthanda ngokuthi ngisafuna ukuqala ngiqala ukuthi ulobu uhlobo lapenda. Okay. Uyaqhubeka nozama? Hhayi njengoba meseshilo nozama ukuthi mengekho umuntu ahlekisana naye ufethu shuthi vele mina bengamnelisi ngale ndlela shuthi-ke hhayi akahambe naye-ke ayikho inkinga-ke. Okay. So asisekho isidingo sokuthi simfonele because bengizocela ukuthi ningivumele ukuthi simfonele sizwe isayidi lakhe. Ukumfonela ungamfonela bafo. Hhayi asikho isidingo sokuthi ngifonele ngobani naye angiboni ukuthi ukhona endlini. Angiboni ukuthi lapho hhayi angiboni. Hhayi siyaluzwa. So uma usuka la usuzwile uba futhi utheni? Uma usuka la wena angisho uhambe umuntu uzazi ukuthi uthandana nozama yedwa. So uma usufika usubona naye uba futhi engekho. Iyaqhubeka into yenu noma? Khona izofila kabuhlungu. Akuzoba buhlungu khona kodwa-ke akusenani-ke ngoba akukho vele okutheni uma sasiqhubile empilweni ngabe singakabi nangane vele hhayi aqhubeke naye ngizoqhubeka nami phambili. Kuphela nje mina ngifuna ukwazi ngifuna ukuyibuza ukuthi ufunani umuntu wami nje kuphela ngoba-ke sekucaciselekile manje hhayi sengiyezwa. Ungile Sibafo ngiyabonga isikhathi sakho ngicela nje ukuthi ungikhululekise. Into engifuna ukuyazi-ke mina Bafo ile yokuthi okay ngiya-understand manje mhlawumbe ngenza ukuthi ukwantile akusuke umdlalo wabantwana ukuthi ungeza ukuthi umuntu angakutshela ubuso nobuso ebusweni engakuhlebi ukuthi uke walala nomuntu owazi kahle ukuthi uyamthanda uthandana naye right. Mhlambe futhi okungenzeka ukuthi ungasho kalula manje ukuthi hayi ngifuna ukuhlukana naye ngi-right uyena ngiphoxekile inhliziyo yakho right but mase nifika senikhuluma nobawu-2 uthola senhliziyo isikutshela okunye manje nengqondo isikutshela okunye manje ubuwazi ukuthi ubhuti utheni. So mina ngifuna ukuba neshow ukuthi uzame into yakhe nawe share ama-emotions njengamanje but ukumthanda kwakho mhlawumbe uzoyeka uphole lesikhashana ubuyiphinde ubuyele kuyena noma kuzophela nje vele. Mhlawumbe ngesisho ukuthi ngoba vele mina sekuwumuntu emese ngidonsile naye kweminyaka mhlawumbe ngeke kulula ukuthi iphume inhliziyo yami kuyena kodwa mhlawumbe
bekusangazama mhlawumbe ukuthi ngibuye ngikhulume kodwa nje angazi sobona khona kodwa angazi usamthanda khona mina ngisamthanda ngempela ngisamthanda eish Mboka lapha ekhaya nizibonele nani ukuthi kugcine kuphi kona-ke kubuhlungu uqanjelwa amanga umuntu okakutshele noma ojwayele ukukutshela ukuthi uyakuthanda asikho nje isidingo samanga kwi-relationship if uyabona umuntu akahlamba akakwanelisi hlalani phansi nixoxe nangempilo yenu yasakamereni umtshele umuntu wakho ukuthi mina ngithanda mekwenziwa kanje ngicela uma wenza kumina enza kanje umuzwe naye ukuthi uthanda ini nihlanganise ngiyazi kunamahloninyana ukukhuluma ngezinto ezinjalo nomuntu wakho but ayikho enye into ezonisiza ngeke uzukwazi ukubhula ukuthi umuntu wakho uthanda ukuthi makenziwe kanjani kuphi nini mikwenze njani but fanele uhlale naye phansi nikhulume ngempilo yenu yasekamereni nazane ukuze ningezobhorana ukuze ngezoba khona lento yokuthi angikho right kusibanibani ake ngizame kusibanibani because manje uyagulwa la eminyango unezifo engangozulu so if uzonqina umuntu wakho ukhuluma naye ufanele ukhulume nobani unqina umuntu wakho so mawuzimisele njengomuntu khulumani kahle nihlaleni phansi wazi ukuthi uthandani umtshele ukuthi nawe uthanda ini mase nenza kanjalo nizoba happy and nizophila isikhathi eside nindawonye kwezothanda ningayixabanela nje ezinye izinto kodwa ningaba right when it comes to kulokho engikhuluma ngakho so ngicela ungakhohlwa ukusubscribe like ushare ngithanda kakhulu bye